Ofundisayo uVibhakshini Maharaj. Asenze isibalo sethu. Sifuna lana kulesibalo sethu esinaso ukuthola i-minimum ne-maximum okuncane nokukhulu esosebenza ngakho. Sino f(x) sibe no x2 x squared x cubed ncase sibe no minus 12x wethu plus 2. Asibona ukuthi isibalo sethu mase sisiguqula sisenza njengesibalo nje esiphelele sizothola i-point elincane laphi nelipoint elikhulu laphi. Asibone basiqala la sithi siguqula sesoba u-f prime x inumber siguqula ya cube singehlela sesibizela ngo sehle ngaphansi sithi 3x to the power of 2 minus u12 uzohlala njenganjalo u2 lo ngaphandle awuzoshintshwa ilutho awuzoshintshwa isimo sika x okungasiza nje ukuthi sibe njani sibe no equal to 0. Uma sisikanjena ke isibalo sethu sisino 3x squared minus 12 ezansi sesizophunyuzwa ukuthola bani singasimisa kanje uma sithandile sithi equal to 0 njengoba ngishilo ukuthi sodinga equal to 0 sibe no 3x squared equal to 12 o positive ngoba u12 wethu sesiwenze njani sesiweqisile sawushonisa ngale. Uma sidivide ngo3 siyazi ukuthi x squared uzosala wodwa u3 ungena ka4 ku12 okuzoshiya nani nomphumela othi ux ungaba u2 ux ungaba u-negative 2. Uma sekunjalo ke sesingasho ukuthi u-f prime wethu esikhaleni sika x sekubani seku2 kwesinye isikhala sika x sekubani seku-negative 2. Sesingabhala ke nangamazwi ngapha ngezansi ukuthi uma ukuthi u-x noma kanjalo sisibhala ama-critical point ama-point ayithi simele siwaqaphele okusho ukuthi u-f unama-point lawo kumele siwaqaphele kakhulu uma ukuthi u-x wethu ungu2 nanokuthi ke uma ukuthi u-x wethu ungu-negative 2 ngapha njengoba ubona sibhalele ngezansi. Isibalo sethu ke siphenduke saba into elula kakhulu esheshayo esikwazile ukuyithola. Singabona ukuthi uma siqhubhekezela ngalana sizoba nomdwebo onjani kuba phela sifuna lezi zibalo ukuthi sithole i-minimum sithole ne-maximum okuncane siphinde sithole nokukhulu sibone ukuthi kumdwebo impendulo yethu izovela kanjani. Sesibhalile ke noma siwadwebile ama x axis ethu nama y axis ethu singagcina nje ku2 ngoba vele uyabona ukuthi inamba zethu aziqhubekeli zidlule ku2 negative 2 wethu uzoba ngapha ama x axis ethu lapho y abasinawo sibona ukuthi umdwebo wethu ungayisima kanjani. Y wethu ungaba lapha ku12 ngoba 3 times 2 usipha u6 6 basuthi squared uzipha u12 o negative. Singe umdwebo wethu singawuthatha la sukela ku12 siyohlanganisa no2 nangapha ku -2 singabe sidwebela yabona ukuthi concave yethu ime kanjani bawuthi uyayibhekisisa kahle concave yethu icabangisa noma ikuvezela ukuthi ingubani upwards uyayibona. Sibone kwahlanganisa nangimbala ehlukile sikhombisa ukuthi ihamba inyuka concave yethu uyayibona. Singasho ukuthi ke ipoint eli-maximum lingapha nelinye point eli-minimum silithatha ngaphi ngapha yaku positive 2 wethu. Sehlele umdwebo wethu yabona ukuthi ngokukhulu kusheshe sesikwazile ukuthola ama-point ethu ama-maximum nama-minimum. Ncasena kungilahlekelwa uma sesidlulela sizama ukuyidweba ibheke phansi sizama ukuyibona ukuthi ingama kanjani. Angithemba ukuthi ngidweba umdwebo oqondile la bangizama ukuyiveza noma ngiyimise ngaphansi. Uma ngimisa ngithi y wa f prime x wethu ngapha phezulu
Ngibone ngapha ukuthi yabona ngapha ukuthi ingabe njani kwi-point lethu leliya. Ngifuna ukuthi mhlawumbe kumdwebo wami engingazange ngidwebe kahle ama-x axis ami no-y axis bami ungadwebeka kahle. Ngiqamba phansi ibambe ku-2 ncese iyangihlula umdwebo. Tibene ngehlise la okuzongisiza kakhulu. Nginyuse nangapha ngithi ngibambe ngapha yabona kusawu-2 qondene no-2 wami nangapha yaqondene no-2 wami. Yabona ukuthi singaba nendlela ezimbili zokuveza umdwebo wethu, sineqonde phezulu sineqonde ngezansi. Ngifuna ukubona ukuthi uma ukuthi sidwebela omunye umdwebo lizophinda kuvele ngale ndlela na lokho esikwenzayo. Sihlele ngapha siphinde sidwebe ama-x axis ethu. Akusenani uma kuthi akuqondile ngqo kube nje negwegwane elincanyana, akusenani akuzufa muntu. Ngaphambi nje thina abasikwazi ukwenza isibalo sobe sisizakele kakhulu. Ngithi -2 ngapha njengoba vele besinawo zama ukuqondisa o-2 bethu no-2 wethu. Thatha kwisibalo sethu ngithi ngibamba la sobe sisukela khona kwama-y axis ethu. Angithembi ukuthi umdwebo wethu basisuka ngala uzongena na. Asithembe ngizothatha ngalapha ukuthi ngishintshe umbala noma ngibhale ngapha ngithi u-f esikhaleni sika-x bese ngifake u-2 -8 plus 24 plus 2. Khumbula ukuthi u-2 awushintshwa futhi awushintshwanga isimo sika-x, uzihambela indlela yawo, awulindile indaba zika-x. Qhubeke shuthi-ke esikhaleni sika-18 la sisukela khona kumdwebo wethu. Ngizama ukuqondisa nomdwebo wethu lo ngezansi kodwa akusenani uma ukuthi akuqondile ngqo. Okosiza nje ukuthi uma sibona noma siwuthola umqondo waloko esizama ukwenza. Sehle ngapha ngizama ukushintsha imbala njengoba sehle ngapha. Ncese awuthi ngiqamba phansi kusuke kwabe iphutha kakhulu. Ngehle ngapha uyongena ngapha ezansi umdwebo wami. Yabona ukuthi concave yethu ishona ezansi ibheke phansi. Ishona ezansi ibheke phansi. Ngibhale nangapha lo landelayo wa +2 uzoba -24 plus 2 awuguqulwa u-x siphu -14. Siyahlawumbisa sithi u-14 asithi unyusa kancane. Mhlawumbe sithi u-14 wethu ungapha. Sibona ukuthi lo umdwebo wethu ke wa -14 uyabona ukuthi uyaqhubezela ushona la ezansi. Uyilapho uzothatha khona yabo sibambisene nalo mbala ohlaza uzothatha khona ukunyuka. Uyabona ukuthi concave yethu isivela kabili sibe nani siqale sashona ezansi, uqale wabheka ezansi manje usuya ngokunyukela ushona phi phezulu. Ukusho ukuthi usikhiphela ama-concave amabili angafani uma sino +2 noma phinde sibe no -2. Angithembe nawe uzophinda usenze futhi.